Sanibingelela bazalwane igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Thank you so much for tuning in. And I'm hosting uST uDlamini. Siyabonga kakhulu bazalwane. Thank you so much. Hlezi kuyintozo ke kithi njalo ukuthi masithi hayibo singapha ni sijoin. Siyabonga kakhulu bazalwane bami igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. But before we start ke since this is a Christian platform, if umzalwane ke ola I can assure you usendaweni right kakhulu yonke into ethinta umzalwane ethinta ibandla ethinta umphakathi njalo njalo yikho khona la usendaweni right kakhulu yeah asimile ngezambulo kuphela la iningi into esikhulumayo la izinto ezibalekile ethinta the body of Christ, you know, the preaching of the word nalo liyashunyelwa khona lana siyambonga uNkulunkulu kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Yes, siyabonga kakhulu bazalwane. Before we start, ngicela ukuthi ke sithandaze ukuze yonke into esiyikhulumayo sikwazi ukuthi it is in line with intando kaNkulunkulu. Baba wethu engcwele siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We honor and we love you. In the name of Jesus, we pray, mighty Father, ukuthi before siqale kwalezi inkulumo sikhulekela umusa wakho mawusigcwalise kule ndawo usifihle ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Moya ngcwele, we pray, Father, cover us uNkulunkulu namandla nalo lonke izwi lizokhulumeka kule ndawo mangabe nelilodwa eliyowela phansi lonke malithola indawo enhlizweni zethu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Must be uyafila. Guys, Thank you so much ukuthi masithi hayibo awusivakashele ufike siyabonga kakhulu nakulabo abaqala ukubona mhlambe ngiyazi ukuthi abanye sebakujwayele lapha ezinkundleni zokuxhumana mhlawumbe usiphi introduction yakho? Yebo, igama lami uThobile wakasibiya, originally born and bred KZN kwaNongoma. I grew up endaweni yasoLundi. Oh. KwaNongoma kufuna ngoma? KwaMusi. KwaMusi? Sorry. KwaMusi, halfway nje between Nongoma noLundi. Oh, halfway between Nongoma noLundi. Yeah. Okay. Hayibo mina phela ngikhulele kwaNongoma kancane kodwa. Yes, akwazi kahle Nongoma. Yes, so nje ngiyabona bomazi indawo khona kuthiwa iwa Holinyoka. Yes. Lapho wenkhule kahle nakoDabhasi. Njalo hayi indawo Ngiyazi kakhulu uDabhasi, udume kakhulu uDabhasi. uDabhasi phela ngeke ukuthi ukwazi noNgombe uDabhasi awazi. Awazi kanjani? Akeke. Yabo so ngihlalela kancane kwaDabhasi Holinyoka nasendaweni ekuthiwa iseKenan. Ngasesibhedlela. Yes, so ngihlalela kancane khona. So siyambonga uNkulunkulu ke masibiye ukuthi ube nathi la. Namhlanje Yeah. ngikubizile la ngifuna uzokubuza kahle. Ngifuna ukubuza. Ophendule lesi screen sakho lezi ukuze singasidisturb. Yeah, ngoba angifuni ekhuluma belokho ezibuka lapha. Ngifuna ebuke mina. Yes. Ngikubizile lapha namhlanje. Uthobile wakasibiya. Yeah. Mbone kaningi lapha ezinkundleni zokuxhumana. Nini nje, I think you were one of those who were advocating for isambulo sika Babu Enigma. But later on, as much as manje as time goes by, but ke mhlambe it's fine, isingakusheshi ngikise lapha. Ngifuna ukuqalisa la ekuthelele ukuthi kuvela uBabu Enigma wavela ngezambulo ngezinto ezithunye inkosi njalo. I think abantu abaningi bangimisamprithile mina somehow when it comes to Enigma. But mina Enigma ngiyamzonda njalo. Ni bazalwane niyekana manga. Mina ngumza ngiyakholwa mina. Ukuthi ngivele ngizonda umuntu ngisho ngathi umuntu ongonile aye ngizonda umuntu. Enigma ngemzondi.
kuphela bekuba ukuthi masiveza la khona noma uthi ufuna ukuthola iclarity about something and then nina niyithathe niyiphendukezele niyenze iattack of which abantu abangekho right yini but ke noma ngangithuka sendaba leinhlamba zenayisandamatheli lawo kusina king. So I think enye izinto ke na bazalwane bekuyinto ukuthi uma uquestiona ukuthi hayibo yenza kanjani into eso ku inline kuphi nezwi likaNkuluNkulu then bayithatha bayiphendule ke hayi wena uyamzonda uEnigma wakwenzani uEnigma njalo njalo. But ngifuna namhlanje ukukhuluma ukuthi mhlambe siyiqale siveza ubuhle bezinto eziningi ngabe sengathi i-episode yokuzo attack uEnigma kodwa ngifuna nje ukuthi siveze si-expose iqiniso about the whole thing. Yini le obukade uvumelana nayo noEnigma all along? Ukuthi insindiso ngakhulela kahle kahle ngikhulele efamilini ekholwayo. Okay. Ekhaya I was raised by ugogo. Uyakholwa ugogo abaziyo indaba zaseMethodist. Ugogo wami unoBhayibheli. Umuntu obehosta even abafundisi ekhaya. Umuntu nje wenkolo. So I grew up in that environment ngakhula but ngithe mangiqeda isikole ngashintsha ngathanda laba charismatic churches because around ngisase teenager bekunokufika abo pastor NJ sithole babeka amatende so insindiso yami kahle iqale lapho ukuthi ngikwazi ukuhlukanisa ukuthi lana uJesu yini kwenzakalani. So ngaqala ngayincela lapho ngakhula then ngahlubuka ke esontweni lasekhaya. Uyihlubuka nje lento yokuba ihlubuka into endala. Ayingihlubuka impela. Yafika inkemba ukuthi so ngafika ngapha ngajoina wona lawo masonto lawo. Kwaze kwaba 2013 ngasindiswa. Wangilanda uJesu la ngilande khona. So khona manje ngizothi ngina 11 years since ngisindisiwe. Yes. Bengiqala last year. Ukuthi ngize umuntu othi ubona uJesu live. Bengiqala. It was a first experience. Bengiqala. Bengiyezwe eBhayibhelini ukuthi kuyashiya ukuthi bayofika bethi nangu ngapha but it has not been my reality. Akazi be reality yami. So last year waba reality yami ukuthi nangu umuntu uJesu la. How? Yazi if lo muntu bekaseThekwini mhlambe yabo bengeke ngenze lutho ngalokho but I thank God ukuthi I'm in Gauteng. This person ula eGauteng. Yeah. Hey. So mangimbona lo muntu is a humble man ubuke umuntu o reachable. Yes. Ubuke umuntu o humble. So uthema katholi attack ukuthi une case I felt like oh no I'm free angenzi lutho. Maybe this would be my chance. Ake ngiye lapha ecourt. Ngiyusupport omunye umzalwane. Yeah. So that's when the experience started. Omunye umzalwane uye wangibuza ukuthi njengoba sophikisana noEnigma manje uqale nini ukubona ama true colors? Uqale nini ukubona ukuthi ngathi khona into engahambi kahle? Yeah. So ngiye ngaya khona lapha ecourt then ngababona noBabamotha then ngacela inamba kaBabamotha ngahamba ngaya esontweni labo. Ngiya laphana njalo ngoba ngiamazed like I want to see ukuthi umuntu ovakashela uJesu umuntu onjani. Nami ngiyafisa ukuvakashela uJesu. Nami ngiyafisa ukubona uJesu hlezi sikhuluma
mhlambe ngifana noThomas ngikholwa ngokubona Yes. hlezi nami ngiyafisa uJesu akangifikele nami ngilele or yabo. So I want to learn something from this person. To me it's like usho ukuthi ungcwele lo muntu lobo ungcwele lobo esifisayo usho ukuthi uyabuhamba because how else, because iBhayibheli ngitshela ukuthi no one has seen God and lived. So onjani lo muntu, like I was curious. So ngaqala ngahamba ngoba uDecember ngabuya ngayekhaya, ngabuya January kwaba no funeral ekhaya January ngangabe ngisakwazi ukuya. February ngaqala ngaya esontweni leli seSprings. Okay. Ngifuna ukubona nale nto yeholiness. I've always been hungry to understand ukuthi, in fact I wanted to move from the level ebengikuyo to another level. Yeah. Kuba ikholwa nje eli basic. I felt ukuthi ngi basic. So uma kunento ekuthiwa iholiness, there's a church but holiness church. So ngifuna ukubona. So ngaqala ke ngahamba February. Uattenda la epasontweni manje. Yeah. Okay. So first time ngifika lapha brother lo I'm not sure ukuthi ndifune ngisho camera na. Khululeka. Isho. But ngaqala ukuvuleka amehlo. Ngaqala ukuvuleka amehlo ukuthi kusho ukuthi it's just an ordinary person. It's not what I thought. Yini lekwenza ufile ubone kanjani? No. Wafika wangicela ama number. Okay. And I thought mina njengoba sazi ukuthi umuntu mayicela ama number isibadala. So engqondweni yakho kuba nezinto eziningi ezihambayo. Uthi hayi akade ngifuna delanga leli simithe court angitholanga ithuba lokucela ama number, ngize ngawabuza nakugogo lokho ama number wakho. Wathi akanawo. So wacela ama number lapho. Okay. Ngangambuza nami ukuthi uzowenzani. Nga-assume ukuthi ngoba uye wathi ngizwile bangitshela lapha ecourt ukuthi une channel, ne YouTube channel. So nga-assume ukuthi since bamtshelile lapha uthi uzwile ecourt ukuthi ngine YouTube channel, kusho ukuthi ufuna ukubuza something about i-YouTube channel. Oh yes. Ngasitshela lokho bekuyimvuselelo, so ngamnikeza ama number the following day emini sekukhanya. Okay, waqhubeka wahamba isikhathi. So ngilo ngiyalalela but mangilebela ngihamba esontweni khona manje izinto engizinotisayo. Khona manje izinto engizinotisayo ukuthi the type of fellowship. Okay. My picture of holiness that I had in my mind. It's not what I'm... It's totally different from what you see. Yeah, it's not what I'm seeing. Why? What is it? Is it the way, the dress code, how they sing? Like, what is it? It's not really the dress code. Remember, umuntu ebengimbheka kakhulu emehlweni. Uyu brother umuntu ebengimbheka kakhulu. So I noticed one thing ukuthi lento ayishilo nayo ukuthi akafuna abazalwane beze kuye. So I noticed that thing ukuthi lo muntu akana la esontweni akana smile man, angazi ukuthi ngizoyichaza ngithini. I see. Akanawo that thing. Unokuba strict. The only time esimbona khona makahleka is when our Chris Network was umbona ehleka, but in reality angithi we can do anything behind the cameras. Yeah. But in reality Apostle Paul, follow me, imitate me as I imitate Christ. Yeah. So if umuntu yena azothi abazalwane, like abazalwane bangasondeli kuye, ufuna abazalwane they can just shake his hand
kuphela abazalwane bengasondeli kuye. For mina that like Kadini nami sinifuna ukusondela kangaka ke. but I was not even saying about mina because mina since angicela ama number bese ngine access kuye. Oh yeah. But I was looking holistically to abanye abazalwane because my interest has always been abanye abazalwane. So mina I had access bengamfolela noma yini phone I had access but kunabanye abantu abebenembuzo. So omunye umuntu tholo after church umzalwane uzobuza how into so yenzwa nje ngithi how but ulana mos nangu brother wawungabuza ubrother wawubuza mina wayisibuzana soda nangu umuntu ozena nesambulo esithi 1 2 3 nangu ukhona wawungambuza ngiyamsaba how like that thing yokuba welcoming why ingekho ayikho that thing okuba welcoming. So ngaba na that thing ukuthi ay lo muntu uyabathanda abazalwane or kwenzakalani until the day I think it was around May ila amakhona epulpit wakhuluma into engayi-understand ukuthi sisuka le emasontweni ethu sizalana sizomosha ubabumotha wakhuluma enye into ukuthi sizomvalela ubabumotha uphuphile kungathi bangena egateini nobabumotha abakhonanga ukungena sathethiswa nje sathethiswa nje ukuthi ningamane nabuyela la nivela khona. So nithethiswa ngephupho ngenxa yephupho lakhe noma khona into ayibonile niyenzile khona la engamjabulisanga. Shokuthi into ayibonile because before that I think around March umfundisi bekahamba eyovula inye branch eDurban. Oh. So Omotha. Yebo. Okay. So wathiwa ke okay abafuna ukuphelezela umfundisi bazo organize transport bakhiphe leyo mali leyo bahlanganisa transport bamphelezela umfundisi aye kwaNyuso. So kwaphuma abazalwaneni ukuthi no akahambisani nalonto le uyababuza ukuthi abazalwane bayapi kuzosala bani la of which it was confusing to me because bakhona ama junior pastors azosala and it's just one Sunday uyabuya umfundisi akusikuthi umfundisi sekaya yes but ivangeli lihanjiswa yonke indawo beku right umfundisi ehamba naye yakone spread yakuMpumalanga yakuphi kuphi but mangabe engasahambi naye esahamba ngeagenda kaNkulunkulu le yabizwele yona umfundisi sekuyinkinga. Abazalwane they had to abanye ba withdraw sebekhiphe nemali be withdraw abazalwane bakhiphe imali ngayibuka nje nalonto ukuthi I wonder ukuthi lento yapi. So ngikhulume nomunye umzalwane lento ukuthi lento engizwe epulpit hayi uhlukumezile umoya wami because kunabantu abancane mosla abancane spiritually kunabantu abanama teenagers kunabantu abafikayo and the most bafike basindiswe ngoba besindiswa ngezambulo zakhe ubhuti. So mangabe sekuzokhulunywa kanjene epulpit yangangiphatha kahle le ndawo until ke kwadlula iweekend eyodwa ngoJune kwacaca ukuthi cha usiyalichitha impela ibandla. Kwacaca ukuthi nje uyalichitha impela ibandla ke wabuyela epulpit impela wawulichitha ke nje straight ke ibandla ukuthi yazi uNkulunkulu akasekho lana ngiyahamba mina i-tantrum umuntu ayibona tantrums umuntu omdala tantrums umuntu omdala and I was like enaleso sikhathi bese ngiqalile ukukhuleka from since le incident yang March May sengiqalile manje ngiyabuyela kuNkulunkulu uthunywe uyo lo muntu hayi ngiyaphupha amaphupho ngiyaqhubeka ngiyakhuleka. So amaphupho la ungaphuphayo mangabe ngikhuleka kunomama abawu2 esontweni. Okay. So umama lo munye ngiyamtshela amaphupho because like angifuni ukuthi because iphupho mina ngibelieve ukuthi iphupho ilakho uNkulunkulu usuke wona wena. That's right. Suke wona wena about iphupho. That's right. So
ngimtshela lo mama maphupho ukuthi this is what happened. Ngimqalile eqaleni ukuthi ubhuti lo ufike wangicela inamba. Kuhamba isikhathi wangifonela. Mangifonela wathola ukuthi ngisemsebenzini. Wathi usemsebenzini ngathi angisemsebenzini. Wangakwazi ukukhuluma. Wathi no ngizofona ntambama mangabe ungasekho emsebenzini ngathi okay sharp. Akabange sakhuluma nix. So up until ngibona lezi iphithiphithi ngiqala ngikhuleka. So ngiyamtshela umama ukuthi okay this is what it's happening. Ngiphupha into so but I don't wanna angifuni ukuthatha any decisions about lokho before lithi iBhayibheli in a multitude of abacebisi angazi ngizothini ngesilungu. Okay. Advisors. Oh yes. Yeah. So ezinye izinto zikhulume nabantu abadala ungavele uconclude. True. Because iphupho leli kungenzeka ukuthi mhlawumbe alivele uNkulunkulu livela komunye umuntu. Because liyaphambana nalento engiyibonayo ukuthi lo muntu uthunywa uNkulunkulu. Hayi ngimchazela umama ngiyaphupha into so after ngaphupha into so Giyaphambana. Hayi umama aqala athi hayi asihambe siyokhuleka sifast. Yeah. Asifast esikhuleka. Athi sikhuleka ngoJeremiah 33 verse 3. Ukuthi inkosi sicela ukuthi usivulele ama secrets sibone. Ay kwambuleka kwaba worse. Yeah. Yazi uthabani hey yazi ngiyangakhala uyinyembezi ngoba ngicabanga ukuthi phela umuntu kade ngisupporta yonke into ayishoyo yonke so uNkulunkulu mengabe ngembulela mina ungembulela ukuthi akaveli kimi umuntu lo angimthumanga yazi ngahlala nayo lento ngathi yo ngayikhuluma nogogo lokho ngathi sokwenza kanjani manje engikhuluma nabantu abadala angikhulumi nani nezintanga zami ngikhuluma nabantu abadala Yeah, that. Uzokwenza kanjani manje so ngagcina ngibona ukuthi yazini akusizi ukuthi ngithi mhlambe ngizosave or khona umzalwane wa commenta in one of the post engizipostile wathi manje sisithobile ngoba sizwe ngawe ukuthi asimamele lo muntu Yo. manje utsenze njani Eish. ngoba into engikhuthazayo ukuthi yazi ukuthini insindiso kahle insindiso ukushintsha every day. Yeah. You 10. Ubuhamba ubhekele umpostoli Paul wayehamba ebhekele ehambe persecutor ahambe persecutor abazalwane. Washaya u10 ngoba sefikile uJesu. So insindiso vele uzoyishaya u10. And uzosithola leso siphambano leso. I'm willing ukuthi ngizosithola leso siphambano leso ukuthi in the first place if bengi follower of brother Enigma bengasiyo I follower of Jesus Christ bengeke ngize ngishaya u10 but iqiniso fanele kube yiqiniso lami leli ngoba I went to God ngihlala ngimbaza abazalwane bethi you should have prayed for him and what as if I started praying that time a long time ago even around February there was a message kuthiwa brother Enigma uzoshona what egroupini yasesontweni kwathiwa simkhulekele dala simkhulekele hayi ukuthi sizoqala abazalwane bethi ngabe ngiyamkhulekela ukunokuthi ngizokhuluma iqiniso manje kudala ekhulekela ubrother Enigma dala ekhulekela even after wahliphiza ibandla ngakhuluma naye ngamiyeka wakhula off Sunday leyo Monday ngakhuluma naye ukuthi please ayikho into engalungiseki is there anything that is too hard for God ayikho into engalungiseki ngicela ukuthi ubuyele ukukhuluma nobaba Motha
because uma uthi uhamba uyapi uthi kwenzakaleni like ngakhuluma naye. So after some time I had ukuthi ngibuye after ngikhulume naye I had ukuthi ngibuye ngize ku the very same channel. The very same channel. Ngizosho ukuthi bazalwane angihambisani nalokho engikubonayo. Sure. Angihambisani nalokho engikubonayo. I cannot so sengizophila amanga mos. Angihambisani nalokho engikubonayo. Angawusho 1 2 3 ayibangihlasela ngaze ngayidelete. Ngaze ngayidelete video but into engichazayo ukuthi bakhona abafowethu abayithatha. Yeah. So Yeah. Noma manje sengithola isibindi sengimiye ngempela ukuthi cha ngimile kulento. Ngoba enye into unokuthi ubuye udoubt ukuthi am I sure? Ngoba ngimphikisa am I sure? Khona ukuthi abantu abazalwana mabekuhlasela ngempela uzibuza hey mhlawumbe ngirong. But ezinsuku zihamba ngiyabona ukuthi no imile lento. Imile and kuyavela sekuyavela manje. Sekuyavela. Manje na ubulifaka iduku. Ngishisile futhi. Ngishisile, ngashisa. Kodwa manje. Anginalutho. Kodwa ngithi ezinye izinto zenzeka for goodness because now I can understand umehluko between holiness and modesty. Manje I had to go back ukuthi kahle kanti holiness uNkulunkulu ngokwakho yini kahle. Akusi holiness akusi yonke lento ukuthi ifuneke sigqoka amaduku akusi holiness yonke le. Exactly, that's how they interpret it. Thinking ukuthi holiness is modesty. No. Eish. Holiness uJesu Kristu uthi first wash the cup inside. Then the outside will be clean. That is the protocol with first the inside. Manje levangeli lokuthi siwasha ngaphandle kuqala. Livela up manje levangeli. Self righteousness nje. Manje awuthi isandla sakho. Usufake newashi. Fake neinzipho. Namaciko. Thobi. Ngiwile evangelini leli lale holiness. Hayi lapho ngiwile lapho. Ubusuziyekile zonke lezi zinto. Awubuvela ungazenzi. No, bengiziyekile. Einwele zami nje ngagunda ngaziqala phansi zaba yiafro. Ngihappy ngalokho. I don't think ngizobuyela ekufakeni izinto. Not only for it's detrimental to inwele zakho. Mangigunda ngabona ukuthi iscalp sami ngishile ekhanda. Over the years ngidebele ngiyashisa iscalp sami. So one good thing ukuthi lapho angisabuyeli. Not because of isambulo. Not because of isambulo. It's your choice. Yeah. It's my choice. Manje washi Ring ngona ukhumulile ring cha mina iring angiyekisa ngayisambulo ngisuke ngageina iseyangipintsha ayangipintsha ayangisa ngithi hayi ring iqone washi ngiyaliqoka nje hayi yakubona iwashi kwathiwa ngosala kwi rapture because of wash iwashi kuthiwa mangabe lingenalo igolide kwakusho njalo malingenakho inkinga igolide angithi igolide kuthiwa siligqoki ikhabazalwane bengikhulumisa ngendaba amacici. Manje bathina abazalwana masebe kubona manje usufake nenzipho ufaka amacici njalo. Insindiso ayikho ngaphandle. Yebo uNkulunkulu mina ngokwami uNkulunkulu usinikeze ifreedom. Kodwa usho into eyodwa ukuthi kwi freedom yakho don't let your freedom be a stumbling block for others. So ukuthi ngifake lokho i-stumbling block kubani ukuthi ngenze inzipho i-stumbling block kubani ukholo lukabani engiliphazamisayo ngokufaka inzipho ngoba isicephe angibuyeli vele esicepheni
kodwa nani bese nimi-idolize kakhulu ngibawuthanda yazi ukuthi abanye ubona uJesu ndoda ubona uJesu yabona nje kodwa Nkosi yami angazi Thobi mhlawumbe angazi ngombono wakho do you think lento yezambulo mhlawumbe yazi ukuthi phela uNkulunkulu angavusa umuntu manje aqhamuke ne-revelation about God do you think sisazoba nayo into yokuyethemba ngeke kodwa ke izwi lithi we must not despise but test. That's it. Indaba ila ekutesteni. Indaba ila ekutesteni nasekubhekeni ama-fruit. Yeah. Ukuthi kuthiwe sowabona ngama-fruit. Manje wagcina mhlawumbe wayibona unkosikazi lapho wagcina ukufonelanga futhi. Plus nibade nonke. Lutho I'm sure ngisabeke mhlawumbe angazi. Isho nje? Hayi wagcina ngashongo lutho angifuni ukuqamba manga wagcina angashongo lutho. Ayazi ngabe kuhle. Kwamsiza ngabe kuhle kanjani? Lamsiza idlozi lakhe. How white idlozi manje? Ngibona ngathi uyabhula isikhathi ngibona ngathi uyabhula so ngibona ngathi hayi ngoba or ngithi uJesu wakhe hayi wamsiza uJesu wakhe ngoba hayi akusuye lo ngimaziyo manje kulezi zinto zoma okay before ngizokuyisa la ngifuna ukuyisa khona kukhona konke ke lo ma differences lawo abekhona and then now so decide ukuthi hayi wele njalo ikuphi lokho obuthi cha lokho moya wami uyavumelana nalokho akushoyo like into ebingithathe kakhulu is yona lento ye dressing yabona into yokugqoka ezabantu besifazane nokuthi thina ibeauty ne ubuhle bethu ezabantu besifazane asibsebenzeli for ikingdom sibsebenzisa for idarkness so one of the things engitholile ukuthi mangibheka bonke abantu besifazane eBhayibhelini liyasho ukuthi ubani uRebecca wayemuhle uEsther wayemuhle but ubuhle bakhe buya stress eBhayibhelini ukuthi wabusebenzisa for the kingdom. Yes. So thina into engithathile kuyo yonke lento ukuthi ubuhle bakho abusebenzeli ikingdom. Abungasebenzeli ubumnyama awunikezwanga ubuhle for lokho. Unikezwele for ikingdom. So that's one of the main things ukuthi asihlonipheni yebo si free but ifreedom yethu ayingonisa omunye umuntu. Freedom yethu ayingonisa omunye umuntu ngimile kulelo. Kodwa ngilokho ngishilo iidolatry. Ayibe enkulu kakhulu lapha. Ayibe enkulu kakhulu. Ngiye ngenza amanye ama post ngikhuluma indaba yeidolatry ukuthi ayibe enkulu kakhulu. Angazi ukuthi kunento eningi ne ngiyibona ku social media ukuthi abantu bakhuluma nge-church hurt. Abantu abaningi batshela ukuthi mina angisayi esontweni because of 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. So if si isolated singekho kulula ukidolize izinto eziningi ezivelayo because akukho la si rooted khona. Akukho la esithi la sidla khona. So mina nami ingifice lento bengi esontweni bengintengentenge because bengiquestion izinto eziningi bengihamba imega church question izinto eziningi izinto ezifana nabo o dressing ngiquestion into eziningi so bengekho rooted ngamuva bengihambisa el group ngisase ngale kanti ngizomove
so ngangabe ngisaqhumana nabazalwane ukuthi yipi cell group engihambayo Yeah. so bekukhona ukuthi bengitenga so ngiyabona ukuthi after all lesiphithiphithi esike senzeka we are called ukuthi fanele sibuyele ezwini fanele sibuyele kwi-fellowship. Mina ngiyanicela abazali nonke lapha emakhaya Nkosiyami. Ake simene eqinisweni. Let us defend scriptures, not a man. Yeah. Ake simeleni imibhalo not umuntu. Because lento ihlupha ngokuthi kwesinye isikhathi ugcina sinezi izinto zokuthi angilifaki isheet because uDlamini uthe ngalifaki. Angisifaki isigqoko because uDlamini uthe ngasifaki. Lithini izwi? So ilithini izwi? Shuthi kahle makufa uDlamini, shuthi usenkingeni. Shuthi usenkingeni, shuma kuthiwa nje uvuka ufile. Ngoba phela akasekho ozothi ungakwenza ukuthi. Azalwane, we all have an access ukuyoza ukuthi uNkulunkulu uthini. Asilalelelwa ngabantu kuphela, abantu abathile. We all have an access ukuya kuNkulunkulu. We all have an access ukuza uNkulunkulu ukuthi uthini yini ayishoyo. I believe ukuthi mhlawumbe angazi my conviction. Kukhona ezinye izinto uNkulunkulu afika azikhulume. Sothi uzukhuluma kimi zingezami. Yeah. Nothi ukuthi mhlawumbe nje ngitshela ukuthi mangawafaka amatiki. Njengoba ngafakile. Mhlawumbe utshela mina ukuthi mangawafaki ngesizathu esithile mhlawumbe angangitsheli sona. Ebese mina ngithi singawaqoka amatiki. uNkulunkulu uthe nje iteki nje masingemali ngaqoka at all. Mhlambe kuyinto ebekade iqone. Yabona mina these days angifuni uqamba ezinye izinto zengiconfuse. Ufica khona abantu abafaka iduku. Kodwa yaliqoka ibhlukwe. Yeah. Awugqoka amacici. You see, omunye akaliqoka ibhlukwe, akawaqoka amacici, kodwa yayiqoka iweave. Yeah. You see, omunye akaqoki konke. Kodwa mhlawumbe ke ngithi iring uyayiqoka. You see, so manje abantu abaningi yazi ukuthi biye ngibone namanye ama comments laba abantu bathi hayi okusalayo baningi abantu abarepentile. Shuthi ngenxa yalokho sekumele sithi hayi no ku right makuqhubeke. Thobi mathi wakusasa la ngivuka ngithola igirlfriend ngilala nayo sibe nomntwana. Akhulu umntwana afunde agcina azasebenze. Ebese ethi mayisemdala bese aba usize emphakathini. Lokho kuyangenza into lento engayenza i-right. Akushintshe ukuthi into engayenza yabo ukuthi i-right. So ngizama ukuphendula lento ukuthi hayi abakusalayo abantu baya repent. It's fine ba repent abantu, glory to God, but abantu abangarepentiswa yifiye kodwa barepentiswe ukuzwa izwi lenkosi bahlabeke enhlizweni zabo bese kuba ukuphenduka. So manje abantu bama ngokuthi hayi okusalayo abantu barepentile. And abantu barepente kule gospel ya brother Enigma. Abantu barepente kuyo. That is why that's it. Ngithi mina this is why ngithi mina kuleyo ngiwile kuleyo. So it was not true repentance. Umuntu ofika athi unokuthi umuntu ayi wena kusho ukuthi kwi holiness bo fake. Kusho ukuthi holiness bo fake abonga. I can say kusho ukuthi uqinisile uma usho kanjalo. Because beyi based ekutheni uthi but bengazi scripture ukuthi ibhlukwe there's nowhere in the Bible la kuthiwa ungaliqoka ibhlukwe. Kuthiwa do not wear what is, let not a man wear what is pertaining to a woman and a woman wear what is pertaining to a man. Yazi ngiwafunde wonke ama version alelo verse nje ngifuna le gama lithi trouser
and alikho igama elithi trouser. What is pertaining to a man? Alikho igama elithi trouser laphana. And khona abantu besilisa ababegqoka iziketi. Yes. So indaba ye trouser kahle kahle ivela mangithema investigate ngabona ukuthi no, lento ye holiness movement, it's a man-made doctrine. Yeah. Abantu who felt ukuthi, in fact, I don't know if I should say they didn't believe now, because you just believe. It's by grace that we are saved. So these people, they wanted to show something different, ukuthi they are humble. They wanted to show humbleness. So they decided, no, humbleness is we show no makeup, no trousers, no gold, asfagi nix. They wanted to show like they wanted to add with Christianity. They wanted to add insindiso. No, una insindiso if you believe. Yes. In Jesus Christ. Yes. So it's man-made. As much as cinema denominations are manning, the holiness movement, it's a denomination now. It's a denomination. Yeah. As much as ZCC, this holiness thing, say denomination on its own. On its own. Exactly. That is what I'm saying. Ngiphumile ke mina kuleyo denomination leyo. Lo denomination yokuthi usindiswe because awugqoka ibhlukwe, because usindiswe ngoba ufaka iduku. Sengone nje njengoba ngifa ngiyilukele, sengikonile sibalikhulu njengoba ngiyilukele ngiyifakela inzipho zami. Awulutho. Shutha nokukholwa kwami kumele kube questionable ukuthi mase kuzokoniwa ikhanda lakho ayisho ukuthi ku questionable ukholwa kwami phela makunjalo. Kumele kube questionable. Manje le doctrine is with the measure of holiness, ukuthi simeasure holiness nge outside dressing. Ukuthi awusayigqoki I short sleeve, hey. Le doctrine le ye holiness ngiyibuka ade ngibuka recently ku social media angithi phela bengiku holiness so ngisafollowa isanginika algorithm isanginika isa recommendela. Yeah. So ngiyabuka khona umunye oposte ukuthi 90 days of ukuthi bayeke izinto, 90 days ukuthi yeka I-makeup, or 90 days sibone ukuthi if le makeup ayisi uNkulunkulu wakho, then after sizobona ukuthi after 90 days uzokhona na ukwenza I-90 days without I-makeup. So I'm like, these things it doesn't work like that. It doesn't work like that. And another thing engibona ilekha kule holiness thing engenza ukuthi ngibone ukuthi yazi akaze, or mhlambe yimi o twisted, akaze ngithole izinga lokushelwa or lokhalelwa as much as compare from isonto lami lingekho holy la before nalele holiness. La ku holiness ilang engibone khona ukuthi ngibone abantu umbona umuntu ukuthi lo muntu useqedile ngamehlo nje, became more attractive. Yinto engenza ukuthi nginga understand ukuthi kahle kahle engenza ukuthi ngibone truly ukuthi I-holiness it's not about the dressing, because scam yazi ukuscamiwa mina ngagcina ukuscamiwa ngisase Durban 20 years ago, ngisahlala eDurban ngisafunda isikole. Lento yokuscamiwa ngiphuca ifoni ngenza into yama scam la angiyazi into yama scam, but kwi holiness movement ngeke ngathola ukuscamiwa.
Sure. Ngiskemiwa umuntu ofaka iduku, ofake ogqokile. Scam. Eish. Oh my God. Ilast I experience ukulastwa umuntu wesilisa ukuthi kubhlungu kanjani ngi-experience ngomuntu okwi Holiness Church ngabantu abakuyi Holiness Church so kahle isebenza that's why ngiyidenounce le nto yabo le doctrine le doctrine ngiyidenounce ne yabo njengoba ngifike la ngiso ngingacanga ukuthi mhlambe ukuthi abazalwane ngaba offend labade bengilandela mhlambe ake ngifihla inzipho ake mhlambe ngivale ukuthi ngiqhinile ake angivali ngiyidenounce eish sizana ukuziphilisa impilo ngiyidenounce ngoba mabesho o 90 days ngiphilile lempilo from skhathi and ngiyabona ukuthi it's so easy to change wardrobe. It's so easy uyoshisa ushisa makeup ushisa yonke lento ukulungisa ingaphandle. It is the easiest thing. It is the easiest thing. But can you change ugossip ngoba you are a gossiper? Can you change that? Eish. How long will it take you? Why singenzi ama 90 days challenges of uye kugossipa? Can we make those 90 days challenges okulasta abantu besifazane can men in holiness benze lo ma 90 days Eish madad we last cause it last I was lasted after ngigqoka isikete eside nedu ngivalile uyazi ngaze ngathi komunye usise ngihamba naye esontweni uthi hey lo bhuti ngendlela kubheke ngakhona hey uqedile yazi lesikete engisigqokile ne ngaze ngihamba ngawushisa leso sikete because I thought mhlambe yiso mhlambe siu through mhlambe ngaze ngawushisa naso leso sikete ngithe mangixoxa le ndaba nogogo wathi ungibonise leso sikete ngamsendela wathi asinalo leso sikete iholiness ingaphakathi sebeyitshentshile manje abantu iholiness sebathi singabatshela ukuthi iholiness ingaphakathi singabatshela ukuthi uNkulunkulu ubheka inhliziyo hawu sekshintshile manje eish uNkulunkulu usebheka ingaphandle manje hey my daughter as I'm even reminded by ukugcotshwa kukaDavid ukugcotshwa kaDavid baningi abantu mhlaye ngelanga lakho lokugcotshwa ababethathwa bebekwa phambili kuba ngathi bona abafanelekile you know kudluliswa baningi abantu kodwa kwathi mase kufika kuDavid ukugcotshwa kwaba into ehlukile engafani nakula there is one instruction that was given to who was this Samuel yes wathi ungabheki ingaphandle ngoba mina ngibheka ini ingaphakathi lo muntu inhliziyo exactly ngibheka ingaphakathi lo muntu so this thing iyakunikeza challenge ukuthi bangaka abantu esiba disqualifyile ngokubuka their outer part disqualify demonize umqede ngenxa yokubuka nje ingaphandle lakhe you see abanye abantu sabathatha sabenza ama devil worshipper sabademonizer bakholwa at all only to find ukuthi ingoba kasigqokanga isketi leseside wena osithandayo ingoba akagqokanga iduku njalo zonke lezi zinto uyalazi naye ngaphakathi lalo muntu loyo I've seen mina at least I've encountered with many people but I've seen people evil people bagqoka iduku hayi evil people ayibo umzala kahle hayi suka never evil people no you can't akekho umzala noso umuntu adlule umuntu ongakaze azakhola nokukhola ngokwempilo nangokobuntu uzibuze nayi ayikho lento mina I used to say ukuthi uma umzalwane ungakwazi
siphila okay ake ngibeke kanje ebandleni sikhonzana ngeziphiwo Yeah. kodwa ngaphandle emphakathini sikhonzana ngobuntu Yeah. so uma impilo yakho igcineke esontweni ukubonakala ukuthi wena umzalwane shuthi ubuzalwane bakho buseklishwe kuphela ukuthi ukuphi kodwa mawusungaphandle sokuyi something else njengoba ngisho ngithi ekhaya siphile nabantu abangakholwa kodwa siphilisane ngenxa yobuntu nasemphakathini siphilisane ngenxa yobuntu kodwa ebandleni thothi siphilisana sikhonzana ngeziphiwo emphakathini sikhonzana ngobuntu futhi ngamanye amagama uyomiyeka umuntu umbone ebulwa ngabantu uyikhona indlela ongayenza mhlawumbe ungamemeza noma yini ngenxa ukuthi babula umuntu ongakholwa ngoba phela shuthi wena impilo yakho isesontweni kuphela I think this thing mina ngiyathi yazi i-cult ifike ngenye indlela Ayifike ngenye indlela. because thina sazi ukuthi i-cult it's only whereby basa amakhandlela sisenza Nempepho inempe hey khona i-cult efikile la Hey, hayi khona i-cult efikile ikhalthi le ekhuluma ngama-vision. Like kube ne whole sermon of ngiphuphe ama-vision ngiphuphe. Bengikuwo lama group e-holiness. I'm telling you lapha kusetshenzwa ngokuthi umzalwane uphupheni. you see Umzalwane uphupheni, umzalwane ivision, hayibo. Ngiphuphe i-rapture, ngiphuphe ngisala, ngiphuphe waya. mina nkosi yami ngicela nje ukwenza ngibe frank enough nje ngale ngisho ukuthi kusasa ngiba nebandla kusasa mina ngiyababonga abazana abaphuphayo Abahlala ndawonye abaphupha. abazana banama-vision abaphuphayo I'm thanks ngamane ngabi nabandla ave beyinki uyazi ukuthi abanye yazi ukuthi khona umuntu onguphupha kusasa akuphupha yathi ukubona uyimamate khona abantu abazoyithatha bagijime nayo leyo nto leyo ngoba uphuphile kulula ukuthi baconfirm iphupho into lile iqiniso ngempela without even going to your corner and pray hayibo ngihlezi ngithi mina yazi into oyiphuphile kwesinye isikhathi ayingalo umuntu omphuphile mhlawumbe ingawe wena ophuphile wena usugijima utshela abantu ukuthi usibani umphupheni nabamdemona ebazalwane kukhona i-cult efikile these days le cult efikile amaphupho and manipulating our mind yabona isithi manje asasebenza ukuthi sifaka abantu kuma drugs sesisebenza ngokuthi sishintshe indlela zabantu indlela abacabanga ngayo uvela uphuphe uthobi umbone esolwandle ngaphansi kwamanzi Ungenwe spirit of ungenwe spirit and then ebesisithi silethe izinto ezithile eziconfirma leyo nto leyo silethe izinto ezithile silethe kokunye vele silethe omunye umuntu ophuphe the very same dream waza khona i-cult efikile nkosi yami yo hayi khona i-cult efikile nkosi yami yabona amaphupho ayisawabonga amaphupho xoxela ubhuti wakho usisi wakho ipartner yakho bekubonise before uzovula ikhamera ukhulume ngamaphupho and abantu balimele Yo. and masingayiyeki nalokuthi abantu balimazene because of this thing kakhulu hayi balimela abantu shame unqamba namabandla amanye awashayekile some of the churches ufica nje abantu abasekho because of this thing because of lento yamaphupho exactly but now ukhona kulento ukuthi nawe sihamba nge-24 or usalile yazi lento this is why umpostoli Paul ebiza nge-doctrines of demons. You know, once waphuma kwi-doctrine yeqiniso wangena certain doctrine yazi ngeke ngakhuleka ngithi uNkulunkulu ama-doctrine maningi kahle uNkulunkulu iyiphi doctrine e-right yakho yazi uNkulunkulu wavela wathi mekhuluma kimi wathi i-doctrine yami mina it's LOVE uthando that's the doctrine so anything oyizwayo
if ayinalo uthando lwaNkulunkulu nothando labantu phela 2 love God with all your heart, mind and soul and love your neighbor. So if anything oyizwayo noyibonayo ayibonisi uthando lwaNkulunkulu, ayibonisi uthando labazalwane, uthando lwabantu, lo doctrine i-denounce. I-doctrine yami i-based on uthando ukuthi 1 John, he loved the world so much. Uwathumela indodana yakhe ezelwe yodwa. Na i-doctrine ukuthi izosifela. Na i-doctrine. La amanye wonke it's man-made. Wonke la amanye nje dlala nje umasigcozo. I-doctrine, yeah, i-doctrine nje. Uma ngabe so mina ngibone ukuthi that's why ngithi ngiyidenounce le doctrine le, because ingibonisa ukuthi ayinalo uthando. Yazi ngendlela abantu abagqoka ngayo, the way esidemonize abantu esithi ama-slay queen or esithi ama-harlot, because now uma usukuyi-holiness or unokuthi uma ubona umuntu ogqoke ngalendlela bathi it's worldly, umbone ngathi it's a harlot. And I remember when I was in Durban, bengihlala lapha ku Smith Street, benginentombazane yinhle, intombazane yasempangeni idayisa ngomzimba, inhle intombazane. Sure. Yazi umuntu omuhle uzibuza ukuthi hey lo muntu thuthi uNkulunkulu the day amdala, hey angazi bekunjani. Hey madoda. Emekahle muhle. Kodwa intombazane beyidayisa umzimba. Bihlala efleshini elilodwa naye. Idayisa umzimba. Uyazi I used to feel something. And leso sikhathi bengakasindiswa ngaleso sikhathi. Yeah. But I used to feel so much pain. Ukuthi I wonder yini there is so empty kulo sisi eyenza ukuthi. Cause lo muntu uma ngimbhekile mina, she's so beautiful. But uyayidayisa, uyayishushumbisa ngempela. So I used to feel something. So when people are preaching about masibiza abantu ngoJezebel, sibiza abantu ngeifebe, sibiza abantu ngabomahosha because of their dressing, do we feel something for them? Eish madoda. Yabona ke lento yothando. Lisibuyisela lapho ukuthi i-doctrine yangempela uthando. No Jesus uyasho ukuthi ungabafundi bami only if nithanda. The first command. So okuhamba phambili ukuthi kufanele sibabize benjalo abantu. Ivangeli lizobashintsha. Mase bengaphakathi bazoshintsha abantu. Hayi ukuthi sithi mina idlamini hamba ogqoka. Engathi manje uNkulunkulu uthanda abantu abagqokile. uNkulunkulu uyayigezela yena umuntu. Ukuthi sithi hamba ogqoka. Kungisiza ngani lokho? Ukuthi simtshela ukuthi hamba ogqoka. Ngiyithanda into esho Thobi. Boris isikhathi sethu nje la ekhaya. But into engiyithandayo ngiyazi ukuthi ngiyaba comments azovela la ukuthi besizohleba. Hleba kanjani public? Ama-camera ajobe ama-camera. Ama-microphone. Ngihlala ngihleba nikhuluma ngo-enigma, but when he was mentioning people's names bekuhle mayena ethi hey bani hamba uyaqoka Jesu akufuni lokho, and when uyelo bond wena uJesu akufuni futhi. Yeah, ngingasho lapha kwi-channel yami ukuthi omunye umuntu into mayengenayo akayifuni. So mfethu siyabonga mfethu, thank you for coming. Bakuthola kanjani nabantu abadinga yazi uyana ne-channel lapha bayithola kanjani abantu? Nginje nguThobi Sibiya channel yami. Ihlangene ubhala into ehlangene. I think kuno dash. Yeah, kodwa umuthi nje Thobi Sibiya iyavela. Okay, la sibona khona lezi zinto ezini. Hayi bazongithola lapha abazalwane, Yes. yaqhubeka.
angisindiswanga ngo-enigma. Yebo. Angisindiswanga ngo-enigma. Bengifuna ukubona lo muntu othi ubona uJesu. And i-holiness nokulunga kwangaphandle kufanele but kwenzeka ingaphakathi malungile. Siklina ngaphakathi first. Ingaphakathi malungile. Umoya ngcwele uyakutshela ukuthi sincane leso skedi. Yakumpintsha leyo ngubo. Exactly. Bazalwane, masiyekeni ukwenza abantu abathi lo moya ongcwele. Akekho umuntu owumoya ongcwele uphila naye lapha ekhaya. Unawo umoya ongcwele. Abantu abayeke ukuzenza umoya ongcwele, abayeke ukuzenza umoya ongcwele. Bengihleli nalo ke ihlubuka lika Enigma ebeyathekile. Sebo kakhulu mfethu uthe hayi ku TikTok ubani? Toby Sibiya. Toby Sibiya. Yonke indawo Toby Sibiya. Sibonga kakhulu Masotobe. Hayi kubonga mina. Thank you so much. Siyabonga kakhulu. Bafowethu siyabonga kakhulu egameni lika Jesu Kristu. Manje sithuka phela nikhumbule ukuthi siyazwela ubuhlungu. Nithuke kancane, ningathuki kakhulu. Thukani nje kancane, thani nje kancane inhlamba. Ningayithuki ithukeni khona kodwa hayi kakhulu, thani nje. Kodwa nje angazi phela umzali noyithuka inhlamba. Siyabonga kakhulu bazalwane. God bless you.